up, beautiful people? Kamalam Guzamagangubane, and we welcome you to Getting to Know Your Artist with Zululand Studio TV. Kantika namhlanje ngihamba noFudami Ngcobo, who is an Afro pop artist. So we'll be getting to know him kangcono, sazi ukuthi uqhamukaphi, uzalelwe kuphi, his background, and ukuthi ufike kanjani la akhona namhlanje. So stay tuned and love us. Mwah. So Budami. Thanks for having me. It's an absolute pleasure. Thanks for coming. So, Ngcobo, so look at the igama lakhe Ngcobo and how he became Ngcobo. Ngcobo mfana kaNgcobo umsawenkosi umsawenkosi Ngcobo Ngcobo. Ngcobo came from ukuthi ngazalelwa umalume ngakhulela ka M section ngafunda emzwamandla. So yonke nje into yami ingo M baba wakampele, so that is why Ngcobo. So kahle umoya wakho no M phakathi. So yonke into yami no M. Yeah. All right, I understand mina le vibe yakho. Yeah. So ukuthi ube la namhlanje, how did that come about? Got an invite from my big brother. Okay. Telo, as no man, still over now. Yeah, definitely. Honestly, such a I mean, it's an absolute blessing, and your music rocks. Just by the way, and speaking as a fan. So challenging. We'll see how the journey came about. Lithando lakho lo music. I've started the music in an early age, whereby the start with G.T.K.Y.A, esikoleni kulichoral no yabonakala khuleka yabonakala. Yeah, so yeah, ngacula up until I met yena umlazi ke, it's a big town street whereby wonke umuntu efuna ukucula kunama producer wonke umuntu lento ye-art ngibayiphile emlazi yabo. So yeah, emlazi nakhona ngapusha up until I met up with abantu abanjengoPZ. Okay. Ngayegoli nenza ama extras go Mbewu go Scandal go Rhythm City go Sthembiso yabo. Also hambile bo. Yeah. How old are you? 23 years. I am shocked. I'm shook. You're so young though. Yeah. I commend you for all my accomplishments, Ako. Honestly, I commend you. I mean, wow. Yeah. I'm watching a and we've been to Joburg and in extra. It's fine. It's fine. It like that's about it's fine. Thando lakho lo music laqala. Then push on mama. I remember what he. That's new. Yeah, push on mama for Tola, because even in my son about people are saying, yo, we have a talent. Go to Idols, go to Clash of the Fires, go to Lion King, yabo, ngihamba auditions zonke lezo indawo. So abantu ipressure kakhulu bekumphakathi nasendlini ekhaya umama elibelethi futhi iyasebenza into yakho yabo, go for it. Up until I met up with the cow business senze ingoma ngo-2014 ivume yenza kahle kakhulu ma-radio stations oKhoza FM oGagasi maningi yabo. 2019 saphinde senza ingoma ama-2000 yabo nayo futhi senza kahle waseqhuma ne-idea plus no, let's do album, ne-album ena 17 tracks. So yeah. Ngiqale nini ukubhala? Uqale nini ukubhala? I-album ngayenza in a space of 1 month. Angizwanga mina. Yeah. I've done an album in 1 month. Inengoma 17 tracks. So besingalala. Behlala sikwebhala no piano la. Khona umuntu out there. Yeah. Ozobhala ingoma ngo-2020. Yeah. I release a track eyodwa. Yeah. And then elandelayo uzayikhiphe ngo-2026. Ukhiphe i-album with 17 tracks. Yeah, in 1 month. in 30 days.
action. Yeah. So ingoma ngokuba la nginengoma manje ngokuhlala nawe like this. We have a song now. This is a song. You are an addict. You are addicted to guys. Speaking as umuntu that used to write poetry, I love poetry and I used to write it. Yeah. Never in a million years would I write 17 poems in 1 month. Assault. Guys. I think we gift. We gift I would say, because even now I can say. This is Rosie, you are Rosie, I'm a slower koya, Kazimula, and then even enjoy me. This was a coming one. This is a rose, you are Rosie, I'm a slower koya, yeah. You're always smiling, you're smile kids. Oh my gosh, you guys. Wow, Chef, I commend you. Yeah. You are absolutely amazing. You are amazing. Thanks. Wow, guys, I'm shocked. Wow. In the next, let's say, as Uyibona Ulada, do you feel like going onto bigger platforms, and who would you like to collaborate with? Oh, okay, likes of Ngcobo. Okay. Likes of Abo Java. People who are doing big things in this world. Yeah, ne? Yo, okay, Abo Black Cove. I'm multi-talented. Okay. I actually do any sound. So are we received? Even electro, I can put my voice. As long we sound, in five voice. So yeah. Guys, I feel like I'm sitting with the most remarkable person in this universe right now. I am so mesmerized. Like Jay, Gipelile. Honestly, I am proud of what you have accomplished at the age of 23. Yeah. Usamncane and kuningi usuku-accomplishile and you have big dreams. Yeah. Speaking of amaphupho amakhulu, in the next few years, let's say 5-10 years, Yeah. yini ofisa ngabe usu-accomplishile ngaleso sikhathi? I like to say people abaqhamukayo abasakhula abeza kwi-industry ngasho kanjalo abasazama ngifuna bafice i-empire yabo, i-paradise yabo, whereby kune-studio, any instrument ongayicabanga, whereby isoba nesikolo sokuthi wena ngane enganayo imali noma wena ngane ethanda music kodwa engenawo amandla ukuthi ifinyelele ekufundeni leyo instrument. So ngifuna ukwakha into kanjalo like isikole, yabo, whereby uzofunda music for free, ufunda i-instrument oyithandayo, uma ukuthi uyacula sikusiza ucula ukhipha album yakho, yabo, lapho ila ngobe sengiretire khona sengibayekela sengiqhubeka nento zami. Yeah. Wow, lelo phupho lelo li-inspiration kakhulu. Ngishizilile emculweni, ngivaleliwe mina emculweni, bengikade ngizama. Mina ngizame ngimncane kakhulu nje, kakhulu. Mangizame ngifike mhlawumbe ngifike emakethe edrobheni eDurban, ngifike emakethe culwa nami ngithi ngifike ukucula. Sadumisa isoul whereby yabo lezo zinto. So nami ngifike ngithi no guys ngicela ukufaka ivoice labo. Yabo khona ama-audition ngilapho angiyibekile phansi. I know people ngokuthi bengingayibeki phansi bengiyifaka. Yabo bengingahlali. Uyeke manje sengiyelaxela. Sekuyahlaleka manje. So yeah.
wangijabulisa kakhulu nje ukwenza ingoma noZulu Boy. Dani ingoma noZulu Boy, u-DJ Oros, Plastic and Social, Fufu, Bonox, baningi. I can mention DJ Mgano ka Professor, baningi, Luciman, baningi. Wow. It's like at every point Mokulumba, it's like we are bringing fire. Yeah. As a musician, masibuka isimo esikusona njengamanje ngamnandi to have isikole honestly esizofundisa mahala iphupho lakho, you know. Second my high school ufunda kona mahala, but now furthering yourself. Ngajabulisa lokho kakhulu. And another thing, isimo sinje emhlabeni 2020 has been until the roughest years esike saba nawo emhlabeni. Uphatha kanjani as a musician? Yeah, kona bekutough because ungakhona ukuphuma endlini bona abantu ngabo ungakhona ukuthi let me meet up with maybe DJ Melon ongisiza kule beats kanje siyadingana ngingazi, so angisakwazi ukuthinta ngesimo esithile, so kufanele uthi wenze into yakho lapho uhleli khona, awumuvi awunjani ne-sanitizer yakho, une-mask yakho, une-mic yakho, une-desktop yakho, uno-producer wakho nobabili, so nihleli endlini eyodwa ninyakaza nenze lutho, uyavuka ilanga uyalala, and then uyarelease, uyakhipha iy'ngoma zakho uyayibeka ngoba ukhona ukurelease futhi nakhona, yabo. So kumele usocialize uma ukuthi ufuna yabo ukhulume nabantu, so ukhona ukukhuluma nabantu nayo i-COVID ithula. Umubuka manje ukuthi kuyaba ne-period la unga-release khona, and now sekwi-festive season usiyakwazi uku-release zonke at once. Do you think kukwenzele ama-favors noma kuke kwakhoxela umuva kancane? Khona ushintsho oluncane ngoba umuntu uyabhuka, siyakhona ukuperforma nge-28 this week, ngiyaperforma eDutchillers, ngiyaperforma eLinkedIn, kuningi kukhona njengoba ngikhona la ekhaya, it's a pleasure. Bongathina. So as lingakafezeki iphupho lakho to sponsor iy'ngane ezisafuna ukungena kwi-music industry, ingane engasupportwa ekhaya, ukuthi leli phupho lakho lomculo angelifike ndawo alilutho, whatever and what not negative ayizwayo from umndeni, abangani, whatever yini ofuna ukuyidlulisa kuyena? Kuthina kahle ngizoqala la ngesakuthina sonke esithandelwa ukuthi sibe abaculi noma because bazi ukuthi umculo hamba uphela, into ethi hamba thuyi, yabo. So akekho umuntu othandela ingane yakho ukuthi iyoyifaka leyo nto ezohamba iye. So angibablame abazali bami bavalele mina, engingakusho ukuthi have your matric, yabo, uqhubeke nesikole, and then acting in music or whatever, or poetry or whatever you wanna do aside, akube ibonus yabo empilweni. So wena ofuna ukucula, ofuna uku-actor, you can act, phela uku-actor it's a talent, you know. So funda ubukwenza naku nasibe multitask. Umama uthepheka abencelisa ingane ngala, yabo, abewashisa itsha ngala, abeshushuzela emhlane, yabo. So kuya multitask, so you have to multitask, yabo. So imbila yasolumsila uyaleza. So tuyidingayo, go for it, yabo, go for it. Wenze short twenza futhi abajabulisa abanye abantu, as long as it's right, kina abasoze bad. Okay, so music wakho suthola kuphi? Number 1, kanti wena futhi for bookings and on your social media uthola kuphi? I'm Ngcobo, I'm EM space soul Ngcobo, okay, on Facebook. I'm Ngcobo ku Instagram.
Ngcobo ku-Twitter. My album is Thingamajig, like Thingamajig. So ngazi lo wenza pronounce kanje nawo Thingamajig. Yeah. So yeah, intashingana. Something that you cannot identify. Yeah. So Monk, it's a music fan fiesta at gmail.co.za. Okay. Yeah. So yeah. The number I'm calling page Ngcobo on Facebook, a page Ngcobo on Facebook. Number for Tikon. Alrighty. This was getting to know your artist, and it's clearly Ngcobo. So guys, thank you so much for tuning in. We love you guys. Please do check him out on all his social media. And if you want to follow us, it's Zululand Studio TV on Instagram, Twitter, and Facebook. I love you. Mwah.